Kanti-ke ukuzwa kabanzi ngesivumelwano sezohwebo phakathi kwamazwe ase-Afrika neMelika i-African Growth and Opportunity Act i-Agoa. Samukela eZindabeni zethu umhleli wezindaba zomnotho eNewzroom Afrika uXolani Mbanjwa. Khathini sikwamukele eZindabeni zethu kusihlwa nje. Ake sichazele-ke ngale Agoa ukuthi kungani isemqoka kangaka lapha eNingizimu Afrika nasemazweni ase-Afrika. Ngiyakubingelela Thabile, ibaluleke kakhulu i-Agoa ngoba eminyakeni engama-23 edlule iqala iMelika beyifuna ukuthuthukisa amazwe ase-Afrika. Uma kukhona uhwebo ngokujwayelekile phakathi kwamazwe wonke emhlabeni wonke, kukhona intela ekuthiwa yiduty oyikhokhayo. Kodwa uma thina njengeNingizimu Afrika namanye amazwe ase-Afrika sithumela izimpahla zethu eMelika, ayikhokhwa leyo ntela, intela ebiza kakhulu. Okusho ukuthi thina njengabantu abasithumela izimpahla zethu eMelika, izimpahla zethu zishibhile mesifika eMelika. AmaMelikana ayazithanda, ingakho nje futhi iqhubeka njalo African Growth and Opportunity Act. Ibaluleke kakhulu ekudalweni kwemisebenzi, hayi nje eNingizimu Afrika kuphela, kodwa iAfrika yonkana. Ngakho-ke uma iqala le-Agoa ngo-2000 ibibaluleke ngaleyo ndlela, yingakho isaqhubeka namhlanje. Sike sabona ukuthi iMelika ike yathola ukugxekwa ngokuthi ifuna ukusebenzisa amandla ayo ukucontrola okwenzeka eAfrika. Njengamanje siyabona ukuthi kunezimpi eRussia neUkraine, Israel nePalestine, and kuyacaca futhi ukuthi iMelika neNingizimu Afrika awasupporti inhlanga ezifanayo. Isibeka kuphi iAgoa kulesimo esinjalo? Iyona-ke into enkulu-ke kule Agoa yakulonyaka eseNewzroom, ngoba amazwe ase-Afrika afuna ukuthi iMelika ingavuseleli i-Agoa emva kweminyaka emihlanu. Kufuneka kuvuselelwe i-Agoa emva kweminyaka elishumi. Lokho bakusho ngoba bathi njengoba subekile sibonile impi yase-Ukraine yase-Russia, iMelika kuthiwa idonsa ngamakhala amazwe ase-Afrika njengeNingizimu Afrika ukuthi ngoba yona iMelika isekela i-Ukraine, nathi kumele sisekele i-Ukraine. Kodwa thina njengeNingizimu Afrika asifuni ukusekela noma yiluphi nje uhlanga, sime othangweni, asisekeli muntu. Njengamanje kunenye impi eMiddle East phakathi kwePalestine, Hamas kanye neIsrael. Manje iMelika ifuna sisekele laba bona abayisekelayo iIsrael. Amazwe ase-Afrika athi akakuthandi lokhu ngoba njalo kufanele kuvuselelwe i-Agoa. iMelika isebenzisa i-Agoa ukuthi ngeke sinibuyise kwe-Agoa uma ningasekeli thina namanye amazwe esiwasekelayo. Yingakho nomengameli wezwe South Africa uthi kumele ivuselelwe njalo ngeminyaka elishumi, hayi eminyakeni emihlanu. Sibonge kakhulu lawo bokumhleli wezomnotho eNewzroom Afrika uXolani Mbanjwa.